ngendlela okwenzeke ngayo. Okuningi ngiyacabanga ukuthi sekukhulumekile ngayo engeke ngisakuphinda, kodwa okukhulu kakhulu ukuthi umfowethu bewumuntu wabantu, ubethanda into eya phambili, ubethanda futhi nokuba phambili. Engicabanga ukuthi lolu dumo alithola manje kufanele ngabe kade alithola. Kube kubi walithola engasaliboni, kodwa-ke uSomandla ohlele leyo ndlela leyo. Okuningi ngeke ngikwazi ukusho, kodwa engingakusho kwabaningi mhlawumbe abanganalo ulwazi ukuthi kwenzeke kanjani. Lento yenzeka eDehethi la behlala khona. Yenzeka lento ngicabanga ukuthi azoba ngo-9 to 10 ebusuku, ngoba mina ikholi ngayithola ngo-7. Mina ngihlala la kwaDabeni nga-7. So umuntu owangifonela umngani wakhe ngiyamazi umkhulu owazama ukungangethusi, owathi nje hayi bakwazi ukuphuthuma la eDehethi, umfowethu usengozini yemoto. Awungathi mina awumfowethu kanjani ebusuku kanje? Kwathi zama ngayo indlela ukuthi ufike. Ngazama-ke nalo wesifazane wami engibambisene naye lapha sasuka khona ebusuku ngakhona eDehethi, kodwa sathi masifika masiyela ngakwafika ngaphinde ngifonela lo muntu ukuthi senginapho, ngoba kwathi ushayiseke ngasebengasini. Uma lo muntu ethi no hayi sikuphela endlini yakhe, kumina kube khona ukuthi no hayi futhi ulimele ngoba kunenkani sigoloza kwesibili. Uma sikuphela ngasendlini yakhe, into engayibuza kulo wami wesifazane ngabuza ukuthi kwakhona imoto yeyidumbu kanjani? Ngibuza umuntu engihamba naye ongenalo ulwazi naye ufana naye. Nathi masiyidlula kancane leyo moto, ngabona umfowethu elele njengalapha esigabeni, futhi bavele ngabona ukuthi angiyena. Uma sekuthola ukuthi khona indawo engenzansi kweblok yabo okwakukhona owayeduthuliwe khona, wasuka wayo-athenda khona. Uma ebuya lapho akafikanga lo muntu owamshayayo, umshaye eplanile enenhloso, inhloso yakhe uyayazi inkulu kuyena, ngoba ngizokusho ngafiki lokhu wamshaya ikhanda. Engicabanga ukuthi akazi nami ukuthi inhlamvu zingaki ezaba sekhanda, ngoba emzimbeni akanalo ukuthi ngicabanga ukuthi isekhanda, ngoba abanye babo ababexoxa nje laphaya mangithi ngiyabuza bathi wayehamba bebabili. Uma eseyenda ngasendlini yakhe kwaqhamuka okunye ababebhabhana naye, okuwukuthi lo ababhabhana naye wathi uma emdlula wasephenduka esemshaya. Engicabanga ukuthi akona amagxathu amaningi emdlula, ababili waphenduka wamshaya, and wenza so ukuthi ushaya ikhanda ukuze angaphenduki. Okay, lokho okuyikona kona ekuzokwenzeka kusasa. Umzimba wakhe uzowuthatha sinawo ekhaya enkanda, simfihle ngomgqibelo. Yebo, ukuthi enkanda, ngoba uma ngingaphosisi ngithi 4.5 hours right kukude kodwa-ke
onkulunkulu ozoshelayo ng'ebintu okutukwenzekaka